Namhlanje inhlangano iGift of the Givers ibihambise izimpahla kanye nokudla ngendiza enophephela emhlane ezindaweni okungakangeneki kuzo eWestern Cape njengoba lesi sifundazwe sihlaselwe izikhukhula. We are brought through non-perishable food items, blankets, toiletries, but our teams are not focused on this area. As I'm speaking to you, we are busy in various other towns in the Western Cape, and our interventions will extend in the coming days. Izinkulungwane zabantu zisale dengwane kanti zisakhoseliswe emahholo nasemasontweni. Ingxaki lapha inkulu kakhulu, umonakalo owenzekeleyo umkhulu kakhulu ngoba kaloku singenwe ngamanzi apha endlini akawaqala ungena ke lamanzi ake yangena kuqala samosheka iwardrobe yami imoshekile nangoko iphindile enye yamosheka asina kwakutya apha ezindlini ingubo zimanzi akho silala khona. Abezimo zezenhlekelele baxwayise ngenye imvula enamandla ephelezelwa umoya engase ihlasele ezinsukwini ezimbili ezizayo eWestern Cape. Kanti nezangoma zezulu zixwayise ngenye imvula enamandla esesigabeni sesine. Nanku umhlehlo wesimo sezulu ogcwele noDixie Mdlalose.